Uke wabadinga bakufulathela ubhekene nezinkinga. Uke wabancenga ukukubhedela abakusizanga. Uke wakhala inkinga zidlanga abakuzwelanga. Umngaka isomuntu isandla ubugcina ngokusibuka uma kufanele sikubambe bekuqale kubalwa inkinga. Ukuthi abanandaba ngawe ngiyathemba usuyabona. Ukuthi abayingene yakho ngiyathemba usuyababona. Ngiyathemba awukhohlwanga ngoba mina ke la ngizokukhumbuza. Amen ezinzima uyohlezi wedwa obaziyo bavela kuphela uma zinto seyilunga. Kwamele uyibonelele ukuthi yini okumele uyihlanganise kwamele uyicabangele. Umngaka nje bungena uphume ezinkingeni ngokuyihlanganisela. Namanje njengoba ukuleyo nkinga bakhiphe emqondweni. Abanandaba nokukusiza banendaba ngokusizakala kwabo uma benawe. Dear self laba abanandaba ngawe. Abanandaba uwedwa kulobo bumnyama ke ungabe usakhala. Ungabe usabheka kibo wazi kangcono naphambilini abakusizanga uphila nabo. Banendaba uma bona kukhona abasizakala ngakho uma unabo. Uma ngingathi ngibonise osuke wakuzuza ngokusizwa ngabo. Kungashona ilanga ucabanga kepha wena kuningi osuke waba usizo ngakho kibo. Akukho okuyiqiniso ngabo buka ayisebenzi nalento yobuhlobo. Ngoba bakuthanda umunotho kepha uma uhluphekile abanandaba ungafa phambi kwabo bebuka. Esekufakazela lokho bathi sifunda ngamaphutha uma bengafuni ukukubonisa bakuthanda umushayisa. Dear self laba abanandaba uwena kuphela i-backup kuleyakho impilo. Abanandaba uwena kuphela oyifisela okuhle, uwena kuphela owazi kangcono ngokukufanele. Uwena kuphela umuntu ongayisiza ngaphandle kokuyikhokhisa. Sukela namhlanje kuzomela ukwazi ukuthi noma bekwazi abakwazi ukukusiza kungekho abangakuzuza. Noma bekubona abakwazi ukukubonelela uma ungeke ngokuncane wababonga. Uma bethula bekubheka kukubhedela ungabe usathuka ngoba uyazi akekho nendaba ngawe. Umuntu ongeke akujikele nasey'khathini ezinzima nguwe. Ungalibeki ithemba lakho kumuntu ngoba bangenza noma yini ukuyijabulisa bona.